Ayikhala vulanjela madoda vulanjela ngapho siyale manje sekudleni ngale sambeni hey ngapho siyale Ngiyangqala ngoba la ngena ngamali. Namhlanje ngingenisa mahala. Sengihlale ngemazi ngihlale wesand. Ngicela. Ngiyalesa mhlaba. Wanazaleka lethi inkosi ehlani phezulu sihlale phansi sheshani uyanaka lapho nize uNkulunkulu indoda emadodeni ubaba konke Asal betul, dengan salpang bol mam. Betul, sorry deh. Niseni pikala ile ezithi zikushona le phambili.
Awusihlose phambi kancane.
Mnandi eMabhida singene mahala ngokuthandwa umkhandlu wethu osimemelana indawo enhle kanje mina ngijwayele ukungena la imali ngingena mangena kanje Iwaga yena Nazareta ngicela ngithi ngicela ningiphelezele simenyiwe ukuthi bayona mthatha ngoba uzulala na bakhona la eThekwini yobhethitheku Ndona nkulu uthi udlulisa ukubonga kunina amaNazareta ukuthi maye becela beumkhandlu wethu nondona nkulu ukubani size la silethe umthandazo esiulethe lana umthandazo uvuselela abantu onembeza abantu baphela onembeza bantu bayabulala kwasanqanike manje ukubulala bese bethatha ikhanda balibeka ngapha eceleni lifune ikhanda kanti lohambe nalo bantu bekuyindawo sizocela nje uNkulunkulu ukuthi aphamise isandla sakhe uthi nandle emnyama wasididekile bayadubulana abantu omunye akudubule uyasikhangula isibhamu sakhe usikhangula ngawe wonke abantu badidekile omunye abulale ngokwaliwa wemadoda ngokwaliwa umuntu besebulala ingane engeyona yakhe yalo muntu athandana naye ukutshengisa ukuthi siphumile esiporweni asicele madoda ukuthi uNkulunkulu asibuyisele entweni esasiyiyo esingathembeli emaphoyiseni ukuthi azosisiza akasitshele inhliziyo zethu ukuthi zingakwenzi okubi sona amaphoyisa siwanciphisele umsebenzi
hayi ukuthi njalo azosiza amaphoyisa. Akube yithini esicabangayo? Sicabanga ukuthi kube nokuthula nokuphila emhlabeni. Futhi Nazaretha nomphakathi wonke khona akasiyeke ukuthi mabe sifuna amanzi mhlambe khona iblockage emapayipini amanzi noma amapayipi anqalwe ikukula ebese siyoshisa imigwaqo manje mawushisa imigwaqo azokhama wena amanzi ukudala inkinga nje ukuthi manje bese khandwa lo mgwaqo omunye okhele yona imoto eletha amanzi ayishisa bese solethelwa yini amanzi umadoda ake sikhule ngomqondo singabe nomqondo oyingane mina ngiyathi mangabe sifuna amanzi asifuna amanzi ngokucela amanzi ucela amanzi uhambisa iphepha elibhalile nahlanganyela nabhalile into enifuna lizise kuyimeya yethu bese imeya ethekile ebukela lento le bese ifunda ithi ngiyazizwa ikhalo zini kepha nami ngisazodlulisela kwabakhulu uzomphendula ngesonto elizayo hayi masimashwele mashade simasha sizala bese ngafuna amanzi kodwa simashela ukuthi kube noxolo eKZN yeke futhi nokusiphuca imoto thina sineyimoto madoda imoto ziyathengwa isiphuca imoto niyiphose ngale eMozambique msana usigqilaza abasicele nje uNkulunkulu ehlisele kuleli izwe lethu iKZN yonke noma iSouth Africa umoya ukuthi sibe munye sibumbane sithandane sihloniphane futhi Yikona ungahloniphani umuntu azokuphuca imoto ungaphuca kanjani umuntu imoto uhlonipha phuca imoto $500,000 uyidayise 30,000 omunye afa ngoba siyabulala sinjalo nje afeli into yakhe hayi ngamnike phela ukhiya umuntu umfuca ufuna umfuca ifopayi ka-2023 esegibele kabili kathathu wenza uyithatha uzolwa sasicela uNkulunkulu asibuyisele entweni esasiyi uyokhethiwe nje ngonyaka ozayo asithandazele ukuthi ukhetho lihambe kahle kungabi khona okwebha umunye ngicabanga ukuthi mina abantu bayojika mase izwe kuyilethu izinto ezisezweni kuyizinto eyethi imigwaqo kodwa naye uHulumeni ngithi mina akavula amathuba omsebenzi ngoba ngesikhathi amathuba omsebenzi engekho abantu babanamandla lendlala ithephe babe nolaka
uyabona ke masebenzi wona abantu abasalawuleki uyabona ke lamandla ngabe basebenza ngawo abangeke uthatha lento badoti le insimbi befuna bavele emgaqweni bayishiya njalo abasephinisele emuva namanzi ewatholile into efunakalayo uthina uvuke kusebenzisa umsebenzi uHulumeni ukhona uHulumeni la ngithi samanje amathuba abancane noma ukushalela imigwaqo umuntu bayivukile emsebenzini ingane zakhe ziyamhlangabeza ngoba imfica isikhwama esangweni ngoba usowaphethe amashifts ezihlanu manje wangekho umsebenzi kuba nendlala uyabona ukuthi manje ngesikhathi kuteleke ingane isikole kodwa ubona intsha beyindala nazo ushaya itoyito yabo ucanga ukuthi washaya itoyito lo ufundaphi lo kodwa ingane isuke iziyazi into ezifunayo ushaya itoyito wena musu dlula wena ngendlela umdala ngiyamcelela njalo ngesitayela imisebenzi kaHulumeni mina ngokwami sengiqedile ke sengacela umama nomusa Dube asitshele asiphe nje ekade sicelele wona sibila Nkosi ngibusisa